Beautiful song from John Legend titled No Other Love Than Vuma FM. And that's Radio for the Young at Heart with 19 minutes after 8 this morning on The Breakfast on Vuma FM. Singena kwezaseThekwini njengamanje sekuyisikhathi sokuthi sikhulume nosihlalo we-Economic Development and Planning eThekwini yena uKhansela Thembo Ntuli ohlelweni lethu ezaseThekwini. Sihlalo siphetheleke izindaba ezimnandi ngeHollywood Bat Durban July kanye nohlelo lokukhishwa kwezindawo zokuhweba kosomabhizinisi nje abasafufusa bakhona la endaweni yaseThekwini. Always an honor to speak with ubuholi bakhona la eThekwini Metropolitan. Mphemba sikubingelele ohlelweni sekusele nje insuku ezimbalwa ngaphambi ukuthi sibe le ndumezulu yomcimbi Hollywood Bat Durban July. Ingabe njengeTheku sesulungele lo mcimbi and also hosting millions of visitors. Sikubingelela sibingelela abalaleli emakhaya njengeTheku singomumo ukuba simukele izihambele ezahlukahlukene ezizofika zibe ingxenye yalomcimbi we-Durban July Hollywood. Okubalekile kuthina kakhulu ukuthi siyazi ukuthi mangabe kwenza lo mcimbi ngasonke isikhathi ngoJuly kuba khona into eziningi esizizuzayo. Enye yazi into esizizuzayo ukuthi kuba khona imali esetshenziswa noma echithwa yilabantu abasuke befikile eThekwini kuloko elinganiselwa kwimali engango 278 million. Kuyona imali ezokwazi ukuthi izihambeli ziyisebenzise bese kuthi DP yedolobha sizobe sihlomula imali engango 700 million. Kuzoba khona amathuba emisebenzi, amathuba amabhizinisi abantu bakithi abazokwazi bawathole kuleli thuba nje balihliwe leBurban July. Kubalekile amasisho nezokuphepha sezingene eliphezulu labezokwazi ukuthi abantu bakithi bafikeleke ngoba amaphoyisa senze isiqiniseko ukuthi abantu bakithi kanye ne-security agents bahlangane ndawonye benza ukuthi wonke umuntu ozela afike kwi-event ezobe wonke umuntu ejabulile futhi wonke umuntu ezokwazi ukufikela ngokuphepha. Siyazi ukuthi njengoba senza le program njalo ngonyaka yenza nje thina siyajabula futhi siyayibona ukuthi ineningi imphumela nento ezinhle eyilethe eThekwini lethu. Khansela, njalo emva kwezinyanga ezintathu umkhandlu ukhipha izindawo zokuheba zosomabhizinisi abasafufusa. Siyazi ukuthi lolu hlelo soliqalile, awusilandise ngalo nokuthi ke izitholakala kanjani lezi zindawo. Ngifuna ukuqala ngokuthi njenganeTheku senze isiqiniseko njalo ngonyaka siyayikhipha indawo lapho abantu bakithi bekwazi ukuthi bazofaka icelo ukuze bathole indawo labezokwazi bahwebela khona labo bamabhizinisi. Okubalekile njengedolobha manje sikhipha indawo ezingango 500 nendawo engango 500 phela bonke abantu bakwazi ba-apply benze isiqiniseko sokuthi ba-apply before kushaye u12 mhla ka30 ngoba siyavala ngalolu suku. Izincwadi zabo zesicelo kufanele benze isiqiniseko sokuthi bayasondeza isikhathi singakafiki sokuthi kuvalwe ukuze benze isiqiniseko bathole indawo zokuhwebela ezisezingeni elifanele nangendlela futhi efanelekile. Izinto ezidingekayo ukuthi ukuqala umuntu afake isicelo sokuhweba abe nendawo lapho ezohwela khona kanye nokuthi enze isiqiniseko sokuthi unendawo azoyisebenzisa ukuthi abantu bakithi adayisele kuyo. Kubalekile ukuthi ke zonke izinto ezifunakalayo ayilethe ukuze ezokwazi ukuthi mase sibuka ohlwini labantu aba-applyile sibonde bapho abantu esikwazi ekugcineni banikeze lezo zinto abazokwazi bayisebenzise ukwazi ukuthi makhwebe bakwazi bahwebe. Khona ke nenamba sehhovisini lethu makhona ufuna ukuthola information eningi. Number yakhona ithi 031 322 8672 031 322 8672. Sicela bonke labo abafuna ukuthi bathole indawo abazohwebela kuzona labo bamabhizinisi ngoba phela masikhuluma ngosomabhizinisi labo bancane inkulu into abayenzayo imingxenye abayidlalayo kwenza idolobha lethu baligcina umnotho uthuthukile ukwazi bamkhulu. Yeah. In case you're joining us, we're speaking to Councillor Thembo Ntuli, who is the chairperson for Economic Development and Planning in the eThekwini Metro. Sesivala nje Mphemba ngomsombuluko siyazi ukuthi liyagcina ngci uhlelo lwesibonelelo sesikweletu lapho nethi khona abantu abakhokhe u50% ukuze nomkhandlu kwazi ukusula u50%. Awukhumbuza abalaleli bethu okugcina nje ngalolu hlelo njengoba luvalwa khona on Monday. Ifisa ukuqala ngokuthi kuwalaleli ngithi lolu hlelo
masipala weTheku iholo babu uNonkosi saliqala ngoba sinenkolelo ukuthi abantu bakithi bagcina beba nekweletu ezibankulu eziba ngaphezulu kwamandla bakwazi uma bagcine beyikhokha njengamanje njengoba sivala ngomsombuluko sithi bonke abantu abanekweletu ezibefore January abeze phambili bazokhokha 50% wesikweletu nathi njengomkhandlo sikwazi ukuthi lengxenye ka50% siyikhokhe ukuze sizokwazi umuntu igama lakhe lihlale lingangcolile lilihle emabhukwini omkhandlo ngoba lokho kubalekile ukuthi kubantu bakithi bazi ukuthi uma ngabe bekhokhela ama-services anjengenamanzi nogesi nama-rate omkhandlo kuyasiza lokuthi le mali abasuke beyilethile kuyiyona esiyisebenzisayo ukulekelela izidingo ezinye idingo ibona njengomphakathi wakithi eThekwini kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi siyenza lento ngenhloso ukuthi sifuna bonke abantu abanekweletu ezifuna uma zibenkulu kakhulu kodwa abanayo imali ukuthi bathi cha nginawo 50% makuthi ngikweleta 200 rand nginawo 50 rand lo 50 rand so sesiucisha thina njengomkhandlo sesiqiniseko sokuthi ayikho imali obuqhubeka uthi uyayikweleta kubalulekile kubantu bayithi masibaguguzela ukuthi abazame ngayo yonke indlela ukuthi imali lezomkhandlu ezikagesi ezamanzi kanye nama-rate bazikhokhe ngoba lozo zimali ziyasilekelela kakhulu ukwazi kwenza isiqiniseko sonjengomkhandlu siqhubeke senze ezinye izinto ezibalulekile ukusiza abantu bakithi iloko nje besithi amasikusho nesicela kubantu bakithi ukuthi kubona konke amakhona ethi mabasondele beze lokhuzela ema-ofisini bezokhokha ukuze sizokwazi ukubalekelela esaseThekwini Racha Ndvuma FM khansela nje ngaphambi kokudidela yazi kunenkinga la izolo kuhlulwa iSundowns lapha phesheya manje sebethi nathi kumele sikhathazeke khona singayona iSundowns hawo thina singeni kule nto khansela mhlawumbe ungathi nje ukuphawula kwakho lapho manje masandla sodwa la ngaphakathi sike siba ama-team ahlukene kodwa mangabe i-team yethu noma ngathi yithu siphuma iyodlala kwenye indawo isifuna thina sonke sibe semva kwasiyisupport ngoba isifana ne-team eyi-South Africa noma i-team emele wonke umuntu osuke khona manje nake noma nami ngikina ungayisupport Sundowns kodwa ngiconcern ngoba Sundowns iyithina lapho kade yakhona hayi siyabonga Mphembe siyabonga ube nosuku oluhle Mphembe siyabonga nathi thank you